Sanibonani bafowethu. Ngithemba ukuthi ngiyaphila. Umuntu usuke ekuguleni mani. Ebade ebambekile lo mkhuhlane ongathi i-COVID lo. Ecishe wasibulala kodwa-ke akusenani ngoba siyaphila nje sisabonga uNkulunkulu ukuthi siphilile. Ngiyathemba nje ukuthi kuhamba kahle ngani zakhehla konke. Namhlanje ngizokwenza ividiyo emfishane kakhulu. Emfishane kukhona nje la ngifuna understand khona. Sorry. Ulimi lami luyagoqana angazi why. So ngila ekutheni kunento abantu abayithatha kancane abangayithathi serious engingazi ukuthi indaba bengayithathi serious. Ngake ngabona omunye ekhuluma nje ekhononda ku-Facebook ethi angikwazi mina ukuthi ngilambiswe inhlupheko bese futhi ngizolanjiswa idlozi kodwa ngase ngibone ukuthi cha, kushoda ulwazi, alukho lona ulwazi. So ngila ekutheni ningawathathi kancane amandla okuzila, fasting, fasta, ukuzila ningawathathi kancane. Ingakho uma uzofuna neBhayibheli lithi uJesu wazila. Wazila angisho ukuthi thina ngifuna ukukhuluma kakhulu kodwa lithi uJesu wazila. Lokho kodwa kukhombisa ukuthi ukuzila kuyinto ebalulekile ngendlela eyisimanga. Okuyinto futhi engakunceda nawe njengomuntu ukuzila. Ngikhumbula la ngisahlala le emakhaya ngakithi. Okhona omunye nje umama, not umama actually ugogo. Lo gogo lo wayaziwa nje ngokuganga kabi, sewashona-ke nokho. Wayaziwa ngokuganga nje futhi kabi. Ukuganga kwakho kwahamba kwaze kwafika ekutheni wagcina engasakufihli noma esekwenza. Ayesekwenza nje kwazeke ukuthi cha, wenzile lokho ukuganga. Lo gogo uma ngabe nike nagejana naye wayekuzilela uphila. Uma ngithi wayekuzilela uphila wayifaka inzilo emnyama. Angazi-ke besenzani emva kwalokho kodwa uma akafaka inzilo emnyama noma uma akabonakala nje efake emzini omnyama sasazi ukuthi ayizuphela inyanga kungakhalwanga ndawana thize. Wayeyingozi ngaleyo ndlela. Kumele singakubaleki ukuthi abathathi bakhona bayaphila. Wayeyingozi ngaleyo ndlela, wayezila. Uma sekakuzilela wayesezilile ithuna lakhe ecela wena ukuthi hamba. Kanjengani nje nalabantu asibabiza ngey'nkabi. Abadubula abantu abakwazi ukuthi bekucele edlozini, bekuzilele bekucele cha, sizocela loya mfo nina bakubo ukuthi sizomthatha manje simsondeza kini. Basuke bekuzilela bekucela. Futhi laba attempta khona ukuzokushaya. Uma ngabe belithenge kahle idlozi lakho cha, abakugeji mkhulu, abakugeji bayifaka emzimbeni iy'pikili uhambe ngoba bakucele kuphi edlozini, banzeni, bakuzilele. So ngila ekutheni uma ngabe sikhuluma nawe njengomuntu sithi thina mhlambe uma kumele uye emanzini noma uma kumele uye entabeni noma uma kumele wenze something bese ngithi zila, kumele ufaste. Ngisuke ngingahlanyi ekhanda uma ngithi kumele ufaste mina. Akungabi ngazi ukuthi ngiyagula, ngiyazi ngisuke ngikhuluma ngani ngoba ngisuke ngifuna ukuthi kunezimo ekumele y'sondele kahle kuwe zithole uhlambulukile. Ukuzila kubaluleke ngani? Ukuzila wena as a person kugcina uhlambulukile, kugcina u-clean. Ukuhlambuluka ukuba clean as a person kukwenza ukuthi ube clean, kukwenza ukuthi ezinye zezinto ukwazi ukuy'bona. Uma ngithi kukwenza ukuthi ezinye izinto uzokwazi ukuy'bona, ukuzila uboke unothise abantu abazilayo ngempela bazokutshela. Uma ngabe bezilile besebhandeni bokupha ibhanda bekukhulekela okuhle, kuningi okuyizivunguvungu kuyaye kubehlele. Mhlawumbe uthole ukuthi kuney'nkinga ezimehlelayo, ukhubeke umoya every time mayezilile. It's because u-clean. Izinto ey'ningi ziyakwazi uku-reach-a kuwe, ukufinyelela kuwe masinya. Yingakho iy'vunguvungu y'shesha ukukuthola ngoba zona y'hlezi y'gijima phambili kuqala uma ngabe kuna something. Amandla okuzila lawo, ukuzila kugcina ukuthi ube clean njengomuntu. Uma ngabe uzomiselwa igobongo kuyaye kubaluleke ukuthi uzile. Ukuzila-ke kuningi ozikuzilayo, ake ngikubalele. Ngifuna kukhona ukuthi uzile ukudla. Uma ngithi uzila ukudla kukhona ukuthi wenze ukuzila ukuthi awukudli ukudla at all. Mhlambe uzothi ngizozila 7 days futhi mhlambe kulowo 7 days each and every day uzodla mhlambe around 6. Nakhona udla imilo encane, nakhona udla imilo ekhethekile. Kukhona abakwazi ukuzila bezile bengadli ukudla at all, bephuza nje amanzi kuphela uze uphele lowo 7 days. Trust me, bakhona. Kuphele u7 days ezila umuntu engakwazi nje ukudla nokuthi uthesta kanjani ukuzila lokho. So usukuzila ukudla lapho ukuthi ubambe ibhande lokudla udle.
Abantu besifazane ogogo bethu babebopha isifociya uma bezelile. Isifociya-ke angeke ngisichaze, ngiyosichaza ngelinye ilanga. Babebopha isifociya la uma bezile bese belokhu bey'phuzela amanzi nje, bey'phuzela amanzi nje kuze kuphele lezo nsuku asuke bey'bekile bethandaza. Ukuzila kusuke uthandaza, uphahla, ucela lokho osuke ufuna ukukufuna noma into osuke ufuna ukukucela, sorry, uzila ukudla. Bese uma uzila futhi uzila ucansi, awuhlangani nomuntu wesilisa noma awuhlangani nomuntu wesifazane kuleso sikhathi sakho sokuzila. Because uma uhlangana nomuntu u-exchange ama-energies lokho. Okusho ukuthi lo muntu ohlangana naye awumazi ukuthi uhambe kuphi, mhlawumbe wafikaphi. So uma ezokuleka ngalo moya othola kuyo noma leyo energy oyithola kuyo, izobe sewena iyangcolisa ungabe usakwazi ukuzila kahle. Sorry ngixolela umphimbo wami. Uzila ucansi, awuhlangani nomuntu wesilisa, awuhlangani nomuntu wesifazane. Uma ungabe uzilile futhi Nkosi yami, asike sikuqaphele kunabantu abanomkhonyovu, kumele sibalekele iqiniso. Kunabantu abathanda ukuthi asebaba addicted kangangokuthi sebaze bayayithokozisa bona. Abantu abadala abazoyizwa-ke le nkulumo bayayithokozisa yona. Umuntu uyazi ukuthi uma ngilala ngiyayithinta ngibe right ngilale noma mhlampe ekuseni noma nini emini. Le nto leyo izokufakela inkinga, ngiyokhuluma ngayo ngelinye ilanga ukuthi i-affect-ana kuphi, ivalelana kuphi noma yenzanani. Kodwa ngila ekutheni uma ngabe uzilile ucansi awulwenzi, konke okuhambelana nocansi awukwenzi uma ngabe uzilile, masithi uyazila, ukuzila lokho. Bese kuba khona ukuzila ukuthi uyadla ukudla but kunokudla okukhethayo ongakudli. Ake ngibekise nje mina ngiye ngimangale mhlampe-ke sengingangiphikisa phela. Kuyaye kungimangaze ukubona umuntu onedlozi noma umuntu kamoya edla ingulube, i-pork. Kuyangimangaza kakhulu because i-pork ingcolile nje, asikuyeke ukungcola i-pork, amafutha engulube noma wona that is why uma ukade udla ingulube, uma ukwafika emasontweni anjengo-Jerikho bavele bekununge amakhaluza lapha, abanye bekulunge bese ngoba basuke benuka le ngulube ayinuki kahle. I-pork, amafutha engulube ayakwazi ukuthi ebulale umuthi. So awukwazi wena ukuzila and then bese awukwazi ukuthi udle ingulube bese uzosebenzisa umuthi. Kuyakhanselana lokho. Uma uyazi i-maths, into ey'fanayo ey'cishe y'fane actually ziyakhanselana noma yabona? So awukwazi ukuthi wenze kanjalo. Ingulube iyawuphuphisa umuthi, uphuphe phu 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 phu. Noma uzilile-ke kumele uyidlalele kodwa ingulube kufana nanayo nje inkukhu, iqiniso lakhona lilihle. Inkukhu kumele ngabe asiyidli mazilile at all, ngey'zathu zayo-ke nayo. Ngoba uma ngabe uwumuntu osontayo, wena nje as umuntu osontayo, uma kuwukuthi uyayibuza mhlampe awusiwo umuntu osensitive ukuthi uyasonta kodwa uyayibuza ukuthi why kumele uzile ungayidli ingulube, ungayidlini, kumele uhambe uye lapha eBhayibhelini lakho encwadini yakho ufike uvule uLevi 11, uqale nje evesini ufunde ushone phansi uLevi 11 uzokuthola konke okufunayo lapho. Kodwa then uma udla kanjalo-ke awukudli lokho kudla, kukhona lokuzila ukuthi ungakudli lokho kudla, kube khona ukudla okunormal nje, mhlampe udle imfino, udle amazambane, uy'dlele iphalishi lakho, ku-right lokho. Bese futhi uma uzila nje uma uyithwasa, ake sikhulume ngamathwasa. Amathwasa uma ngabe ethwasa esekuthwaseni kunezinto angazidli, uswayi awaludli uswayi. Kube yini? Kube amafutha iy'payisi nje angiyikhulumi-ke, ithwasa nje alisidli i-spice kakhulu. Lokho suke senzela ukuthi ukwazi ukuxhumana kahle nomoya. Umbuzo omunye umuntu ozoyibuza wona uzothi kungani kumele ngizile ukudla ukuze ngikwazi ukubona iy'nto zami? Ukhumbule ukuthi ukudla uma ukudla kungena emzimbeni yethu kudlala futhi indima enkulu emzimbeni yethu. That's why ukwazi ukuthi uma udla kakhulu mhlampe kwesinye isikhathi ukhuluphale. Ingakho kunokudla ukuthi uma ukudla bathi kunceda ngomqondo. So ake sikhulume lokho okuthinta emqondweni noma lokho kusuke kusemzimbeni wakho. Ukhumbule ukuthi amaphupho ayinkulumo kamoya, afana nokuthi i-connection yakho nomoya. So i-connection yakho nomoya ukuze idaleke, idaleka isukela nasemqondweni, emoyeni, esifubeni sakho, esiswini, zonke ley'ndawo. Esiswini la kuya khona ukudla, la esifubeni la kudlula khona ukudla, la kudonseka khona ama-nutrients emqondweni. So lokho kudla kufike kudlala indima enkulu emqondweni wakho. Uma ngabe uzolala ukuze uphuphe, uvuke nophupha ekuseni, kudinga ukuthi kusebenze umoya wakho bese kusebenza nomqondo wakho. Uma ngabe umqondo ungekho, umoya uzosebenza wodwa ube yisigqila ukhathale, uyabona? So okunye ukudla sithi uma sikudla kusi-affect-e ey'ndaweni ey'ningi. So yingakho kumele siy'hlukanise nakho uma ngabe sizilile noma uzozila. So ukuzila kubalulekile ukuthi ube clean ngaso sonke isikhathi ukuze uzokwazi ukuthi ukhuleke kahle, ukhonekthe kahle nomoya, ukwazi futhi ukubona iy'nto zakho. Yabo nje kufana nento abathi i-third eye ngesiNgisi.
i-third eye, iso likamoya ngesiZulu. Ukuze ukwazi ukuthi ubone nge-third eye yakho noma ngeso likamoya, kunezinto okumele uy'hlukanise nazo permanently, ungaphinde nje uy'thinte. Yingakho uma ngabe uyisangoma ungakwazi ukuhlola, baye bathi udla imbumba, isangoma sidla imbumba. Ungakwazi ukubamba-ke imbumba yenyama engadliwa umuntu oyisangoma, awuyidli leyo nyama because iyalivala iso lakho. Kufana nani? Kufana kuneqiniso uma silibheka, kufana nama-Colgate lawa esiwasebenzisa ukugxubha. Analento phakathi ekuthiwa bathi i-fluoride, i-fluoride okuyinto ethikameza kakhulu your third eye, iyalithikameza kakhulu bese ugcine ube umuntu ongakwazi ukubona izinto sendlule nje ukhona la because iso lakho likamoya livalekile, kanti kumele ngaso sonke isikhathi lihlale livulekile ukuze uzokwazi ukubona izinto zingakudluli. So la emoyeni silwela ukuthi kuvuleke the third eye ikwazi ukuthi uma ivuleka sikwazi ukubona izinto nathi. Okay, manje kunje abantu abaningi bahlushwa ukuthi leso labo likamoya livalekile. Umuntu akafuni ukuzila, ufuna ukuthi edle i-pork bese ey'tshethulwe lapha abantu kanti usuyocindezela abantu kakhulu. Awuboni ngani ukuthi kunabantu automatically kuzenzakala, yabo njengami ngomunye wabo. Uma ngike ngadla ingulube ngephutha, ngadla nje ingulube ngephutha, ngeke ngihlale ngingaguli. Angeke ngihlale ngingaguli futhi ukugula kwami ngizogula ngize ngivaleke ama-tonsils avaleke ngqi. Ngisuke lapho ngazi ukuthi kushuthi kukhona into engiyidlile ehambelana ne-pork noma ithina i-pork. So asiqapheleni bafowethu, uma uzila uzile ngeqiniso, ukwazi ukuthi uyizilela wena, ungayinaki izinto ey'suke zizokuthikameza. Ukuzila kunamandla, kukwenza ukuthi ukhonekthe nomoya, kukwenza ukuthi uhlale uklini, kukwenza ukuthi ukwazi ukubona izinto zikamoya ey'ngale, ukwazi futhi ukuthi uy'hlaziya nokuhlakanipha kukamoya kuvuleke, ube umuntu ohlakaniphileyo ngokomoya, ungabi nje isithingithingi sesangoma noma isithingithingi senyanga ngoba phela zikhona phela iy'dubhunga zenkosi nje oy'bona ukuthi isidubhunga senkosi-ke lesi asazi lutho kodwa uy'tshela uyazi. So asiy'jwayezeni ukuzila bafethu, uzile uma ngabe uzohamba uye entabeni uyothandaza. Uma wazi nje ukuthi Saturday wena ufuna ukuhamba uye ehlane noma uye entabeni uyothandaza, qala Monday uy'hlukanise lezi zinto, zila, geza izinto ezizokuhlambulula emzimbeni uzile, iyothi ifika i-Saturday uyobe usu-ready ukuthi ungahamba. Angiyiphathi-ke yonke emanzini. Uma ngabe sizothi siyemanzini, siyayenza sure ukuthi sizile. Uma unomyeni wakho uyosiza ukuthi umu-understand-ise, uma unonkosikazi wakho uyosiza ukuthi umu-understand-ise ukuthi ngosuku olunje ukuthi ngiye emanzini, ngiyacela ukuthi ngicela ukuzila, uzile. Uma uzokwenza izinto zakho zikamoya zedlozi, zila, just make sure ukuthi uyazila ukuze zizokwazi ukuthi zenzeke kahle ngoba uzozenza uklini, ukhululekile futhi zihambe y'finyelela lapha ekumele noma ofuna ukuthi zifike khona. Uma senza kanjalo singakwazi ukuthi sibone ukukhula emoyeni. Ngicabanga kakhulu bafethu, ningakhohlwa uku-subscribe ni-like and share. Ku-Facebook ipage i-The Journey of Awakening, then ku-WhatsApp 065 659 1974, 065 659 1974. Ngiyabonga kakhulu bafethu, kwande.